Ukhali Nyembezi umama noNtanda kubuka sezakhela udumo ey'nkundleni zokuxhumana waziwa ngo-TikTok uncamo laphana-ke waduma khona kakhulu ngezinto-ke noma-ke ngamagama eziswana awashoyo. Owazi wenzelwa-ke iphathi laphana-ke kaMax abantu be-embrace noma-ke bethokozela ukuphila kwakhe noma-ke usuku lwakhe lokuzalwa-ke. Baphinde futhi benza sure ukuthi bagqokisa kwakhe balingisa indlela agqoka ngayo. Sawubona kuphinda kophila kufunye khona lo mboso njengamanje kubingelelayo uyena Mathilda Costa Thomas mqhamuka namhlanje abanye zibaxhumana nathi wazi ngalo wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha nje kulungile upress i-subscribe button nenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufakela ama-video kube wena oqala othola i-notification. Sicela ukuthi-ke uyilinde ividiyo iziphele ebese-ke ukhomenta ngokuyikhona okuzwile njengoba-ke uma kancami ey'khulumele bukhoma emafonini ukuthi cha engazi ukuthi akayithandi lento-ke eyenziwa kuncami ukuthi-ke ahambe engabe sabuya nasekhaya noma-ke ahambe engabe esenzelwa nezinto ekufanele ngakwenzelwa zona. Phinde-ke waveza okunye okujulile bekungaziwa ngoncami noma-ke iy'nkundla zokuxhumana bezikubona kodwa-ke bekungekho ukuthi mhlampe ziyakwazi ukuthi-ke kuyiqiniso kangakanani. Lalela kwami ngaphandle komusho isikhathi sakhe asingene kona-ke ividiyo yamama kancami ey'khulumela. Nginibingelele egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Sisi Madlamini ngiyakubingelela ka-TikTok mina uma kancane manje nginesimanga sokuthi uNami kusetshenziswa ngaye mina nina wakhe ngimzele mina ngibona lutho lwakancane uma ngifika khona bayabangithuka bathi ngisayenza sibolile bathatha ipasi bathatha ikhadi lakhe mina ngithi ngifuna ipasi ngifuna ukulisebenzisa abafuni Nami yahola konke okunama akusebenza lapho ka-TikTok angiboni lutho angitholi lutho mina unina kancane manje kangazi-ke ngicela ningisize-ke ukuthi laba abamthathakho abamenzisako uNami ngiyamdinga futhi uma ningathandi cela kuvalwe into eyenziwe uNami uma kancane ngiyanxusa ngiyanicela ngikhathazekile ngoNami uNami uyagula abanye abamboni babona into enhle abayenza kuyena uyagula uNami ngimcelile ngathi ngicela akuhande kuya komalume ayogezwa lento ayiyona batshenwa futhi uNami ngamtshela kwaumuntu ozayo waphindwa batshenwa bona angibonanga uNami uthi wena namhlanje angimboni umoya wami ukhathazekile ubuhlungu enhliziyo yami ngoNami ngoba phela uNami sekowabo mina angisele lutho uma kukhuluma noNami abafuni ukukhulumeke noNami uNami ngokuthi adingeke ekhaya akakezi nabo bamtshela ukuthi uNami adingeke ekhaya engabe bamhambisa uNami ngithi mina lento eyenzeka kumina angiyithandi lento eyenzeka kumina ngiyifuni unina kaNami mina uNami akazalwa abanye abafazi namadoda uzalwa umfazi mina uma kaNami lokho okwenzeka kuNami angikuthandi asa noma wakhe nale ntombazane wangenzansi kaNamsile bona abaphethe ipasi kaNami bafuni nalutho lwabo kaNamsile bayangithuka bathi ngisalukwaze sibolile baphinda bangithuka bathi babaleka ngabashaya ngabajela ngamathi bathi senze sibolile bathatha impahla bahamba nazo mina ngunina kaNamsile ngithola ipasi angifuni ipasi angitholi ngifuna ukwenza izinto zami ngoNamsile abafuni nazo bathathe ilapho bathi futhi bazomngcwaba bona imali ayithathwa kawa eholo Namsile bazomngcwaba ngayo mina akangilutho mina kaNamsile angazi ukuthi bomngcwaba kanjani mina ngikhona ngiyacela ninginxusele incelele kubona umusa nothando ngiyathanda ukuthi uNamsile asinde aphile lento abayenza kuyena akangiyithandi mina enhliziyweni yami akumnandi
Bona kumnandi enhlizweni zabo mina kumnandi asemehlweni nomsenhlizweni noma kumnandi into engiyibonako ngicela ukuthi nje ake niqhubeke ke nintshenele bona babuse ID kancamsi ngiyayidinga. Kungenzeka umntana sekhaya umsabumkhumbuli kahle uNcam noma ke sikhuluma ngomuntu ongamazi kodwa ke neshow ukuthi ukuhlangana naye enkundleni zokuxhumana ke uNontanda kubona noma ke osezakhele udumo ngenhlamba ke noma ngamagama asuke eziswana noma ke impendulo ezisuke ihlaba ngaleso sikhathi. Ngizofakela amazwibela amavideo akhe uNcame umbone bese uyafakazela kule video ke ekuyiyona esikhulunyiwe noma ke uma wakhe aqeda ukukhuluma kuyona. Ngakhohlwa kodwa show ukuthi uyangifollow nawo ke amavideo ancami. Sekho indaba yaso. Hayi usandizo ngikhandela. Manje yini le enye pheka ngayo? Nali nje ibhodo Ncame. Hayi kodwa kade ngifake umkhalo. Awuthumela la. Oh style vele. Hayi isitayela lento yokupheka vele mingabe uyi-girl guide noma uyi-brown. Mina hambile. Cha uzopheka kahle kodwa. Ngiyabhaka ngazo nenza amakhekhe ngazo. Ngiyawuhalela ngampela ukhala. Nganginazo ngiphumbile. Ubrenda wakuphi Ncame? Wase-Afrika. Ubrenda wenza ivideo ke la. Wayedayisa ngegolo wathi ene ungadayisa igolo nanga amasekeni hambe ugabisa igolo wasedayisa amasekeni ude kunjani la ushile la wenza ivideo ke yakenzisa uma wakhe ivideo sibafuna izinto zakwa TikTok bafuna wagxeka uBrenda bengathi behlofa futhi. uBrenda ubehlohla uma wakho ukuthi akafuni uma akazi lutho ngendaba yathi so ibona labo clever bazi kakhulu abaqoma ngama internet. Banama internet kodwa asuzile bayibona ke into ayenzile weNcame ukuthatha manje usefuna ukukuyeka ngoba qini ayikho inkinga asa shiya phansi nami ngishiya phansi. Ngizozenzela mina ibhizinisi yami yokudayisa iveli into yami ngangidayisa umbona. Qhubeka nempilo yakho. Impilo ke ionike nje I can't stop. Uthi nje Brenda Ncame. Ngithi Brenda Sifebe wawudayisa ngengquza sukhathele ukudayisa ngengquza udayisa ngamasekeni golo likanyoka uyangonela uyobothi uyophelela lapha kodwa umamsomo uma wakho wazi ukuthi njoba wamenzela umsebenzi wawubonelwe yimina futhi wawungeke uzulungele kube kuthiwa ngona sunu kanyoka. Ubonelelani ngempela Ncame umenze nje ngoba ubona phela lokho akwenza lo uma wathi abakubo yenza ngoba bemonazela ukuthi selingane ihlakaniphile Brenda kanti azonihlakanipha kudayisa ngengquza. Manje usefaka wena ikenaphi mina ngisho noma ngathi kayidala vele yami ishumi lenkomo lengquza yakho njengoba ihleli kumabonke kuyisona Ncame nelo akakwenzela izinto ngiyabuza njalo bazoyenzani ke bona angazi ayikho into abazoyenza yona bazomxhaphaza badla imali yami bathi ene sewafa lo vele uyagula akakwazi ukusayina basayine. Ncame nje yazi esimase siqale nje ekuqaleni ngabantu bakini angazi singenze njani ngavele kuliwe straight ngamphilisa straight ngikhethe akungaliwa angene umuntu ejele wrong mangi wrong nami angene maku wrong uyela umfazi akangene meku wrong labo Brenda ke ifebeke nje angangitsheli ngesiphophela sepoint mina ngaze ngiye point ngitsine market epointing ya ngoba ngisuka emarket nezinto zasemarket ngoyidayisa epoint efebeni ngithenga yebo yasefuna ukhanye